Bheka lapha pho fridge. Ah, sesingena kulama prayer points ke manje. Okay, angithi kangizongandile yini nama prayer. Kodwa ke Obunga prepare. Hayi wona afanele abe ungakonjwa. Athimbo akhona. Thimbo ngicela ukuyaphithika kahle. Okay. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. Hayi mhlawumbe kodwa sobapha nje few bengingawapreparanga yazi. Oh, bungaprepare. Kodwa akhona la angasebenza. Thumbo 1 ilesiyana esizosifunda ke sizosifunda lesi sibanikeze i-picture. Oh, siya siya record and gift. Yes. Oh, okay, so basifunda sibanikeze i-picture ngaso. Yeah, Isaiah 4, Exodus 14. Oh. Bese mhlambe futhi 1, 2, yeah. Mhlambe ungathi mawusuziprepareile kahle. Umtshelwana azi azidrawe kahle zonke. Okay. Bese sizipost sizishare. Yeah, makuthi awuzipreparanga kahle, it's fine. But lezi ikhona sizosebenza ngazo. And then mase sezi prepared, so sizobe sesishare. Ah, sophuza nokuphuza ngisho iglasi lakho lezangoma le. Silazi. Isikhathi silithinte. Izangoma zami zingiphethe kahle. Hey. Zinginika amahagi yonke le. Ngibona ukuthi uzoyiphupha ke nawe uphupha ushada straight. Kuya lapho vele. Basopha. Basopha uzoba captured. Uzoshisa impepho, uyathandaza ngapha yena ushisa impepho. A gift siyaqeda. Oh yeah, edisa lapha. Oh. Ey ngathi kuyashisa, ngathi ngiyagodola. Kumakhaza namhlanje. Ilanga lamakhaza. Hayi. Phela iyashisa nale mpahla, ngcono ngiyivule. Oh. Hayi. So gift uzofaka elinye ikhadi lapha i-fold i-board uzobe nibhaliwe lapha. I-laptop ya. So uzovuliya because lokhu ngiyiqaphela lapha ibuye ihluphe le. So right. Sebengelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ngu-ST wakwaDlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane. Yilo lelo thuba sesikhona khona khona la. Into ithi Road to Durban. Road to Durban. Durban, Durban, Durban. iTheku namaphethelo eThekwini. Mhla ka 28 June sisho njalo nje bazalwane bami. 28 June sikhona khona lapha eThekwini. Umkhumbane Hall, ulenga ko Richview, wazi Richview, sizobe silapho Umkhumbane, it's a very known hall laphana eThekwini. So yes, ayibonana khona bazalwane bami sukela ngo-9 ekuseni nje kuya le la inkosi iyozisidedele khona. So sobe sikhona khona khona lapho ke. Before we even start the show bazalwane, ngiyacela nje ukuthi ke si acknowledge ubukhona bukaNkulunkulu even nangaso lesi sikhathi. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Udumo lukufanele Baba wethu onamandla, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ophilayo, we thank you Father, we thank you Lord, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, ngiyawabona amandla, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ethinta impilo zethu ngegama lika Jesu Usiphilise ey'fweni zeminyaka, usule iy'nyembezi zeminyaka. uNkulunkulu othona amandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, siyathandaza uNkulunkulu onamandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu omuhle, siyabonga Nkosi yamandla, Nkosi yokulunga. Khundendi bazonde yakhalaso thokoya. Siyabonga Baba wethu onamandla onke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla onke, healing mighty God, healing mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. Father God, we thank you. uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Spirit of the living God, we thank you, Father. uNkulunkulu wethu oyingcwele, yenza njengokufisa kwakho ke, uNkulunkulu onamandla. Ubani ongahlulekisa intando yakho, uNkulunkulu oyingcwele? Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sihlulekisa yonke imimoya ke engamelana nezwi lakho, uNkulunkulu, engamelana, uNkulunkulu, nentando yakho, uNkulunkulu onamandla, ngegama likaJesu. Nabantwana bakho besaprepare ukuya kuloya mhlangano mhla ka-28 June, uNkulunkulu onamandla, veza umusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name, amen. Amen. Yo, once again, bazalwane, greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, bazalwane. It is that time again la khona sinomfundisi uXaba, silokhu siyimemezele njalo into yaseThekwini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, bazalwane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi, sibingelele. Haleluya. Ninjani, mfundisi? Siyabonga, siyaphila, Ncebo. Ngomusa siyaphila nathi, man of God. Inkosi esigcinile. Ngangibathembisile abazalwane ukuthi sizobuya futhi, nakho futhi sekunjalo. Sikhona, silokhu sishumayele njalo into yokuthi eThekwini 28 June. So mfundisi, mhlawumbe nje wena usuyi-regular guest, awuyidingi introduction la ku-platform yethu, awuyidingi introduction la. Bangayidinga abanye abantu, wena awuyidingi introduction. So nje hayi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu. Mhlawumbe mfundisi, njengoba lokhu si-emphasize into yaseThekwini, mhlawumbe singayi-emphasize. Kuyafika nasengqondweni yami, ngibona uNkulunkulu enza umusa ngendlela emangalisayo. Ngiye ngithindwa nangabantu, uthotha umuntu athi badinga imisebenzi, njalo njalo, zonke lezi zinto. Kunomuntu ogula ekhaya, akakwazi ukuthi angaphuma. And then kwase kuyahlala emoyeni wami ukuthi mhlambe nalabo abadinga imisebenzi, njalo njalo, abakumabhizinisi, ukuthi how about beze nezinto ezingama-documents mhlambe enkonzweni? And then siyamkhola uNkulunkulu ukuthi ikhona into angayenza ngalola suku. Hayi, izokwenzeka impela ngoba kudilwa nama-graves akade they were bearing ama-potentials abantu, they were buried. Business abantu, kunabantu abazoqala imisebenzi, Eish. amabhizinisi abazo, they'll be booming. Yo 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 yo. Because isikhathi sikaNkulunkulu ufuna ukuyibonakalisa mightily. There's a scripture esikhona nje, it's been ringing in my spirit. uRomans 8. Romans 8. Mase kukhala nendalo, iyakhala indalo, iyakhala indalo, iyakhala i-creation. Hey madoda. Romans 8. Romans 8. Romans 8 19 to 22. 19 to 22. Ingakho ke sina this confidence yokuthi uNkulunkulu uzobe ibonakalisa kangakanani, because even the creation, u19 up to verse 22 uthi, verse 19. For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed. For the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it in hope. Thus the creation itself will be liberated from its bondage and to decay and brought into freedom and glory of the children of God. We know that the whole creation has been groaning as it in the pains of childbirth right up to present time. Not only so, but we ourselves who have the first fruit of the Spirit groan inwardly as we wait eagerly for our adoption to sonship, the redemption of our bodies. For in this hope we were saved. Verse 22. Oh, verse 22. We know that the whole creation has been groaning as in the pains of childbirth right up to the present time. Yeah, so izwa-ke nge-King James ukuthi ithini, mfundisi. Verse 19. Yes. Uthi for the earnest expectation of the creature waited for the manifestation of the sons of God. For the creature was made subject to vanity, Eish. Not willingly, Eish. But by reason of him Eish. Who had subjected the same in hope. Because the creature itself also shall be delivered from the bondage of corruption into the glorious liberty of the children of God. Eish. We know that the whole creation groaneth and travaileth in pain together until now. Eish. Even creation iyayibona i-corruption, iyabona ukuthi abantu, they are denied, and this creature ibambe the whole creation into bondage. Kufuneka ke ama prayers like this to liberate, to set free. Eish. So there'll be a transfer. Yabona, mazithi mayithi i-creation is crying for salvation. Yeah. So lo khala ngomsebenzi uyozobe ese create umsebenzi. Yabo. Because laba aba own ama business njengamanje abenzi according to the will of God. Yeah. Khona i-business abayiruna nge-corruption. Yabo. So mayethi the whole creation is crying for salvation. Futhi ifuna ukusuka ezandleni zakhe. Ifuna ukuwela kumntwana kaNkulunkulu. Yabo. Yeah. So inkulu i-potential ekhona eThekwini. Ish, madoda. Inkulu kakhulu. Eish. Kunehaba lapha ya. So uSathane, that's why ethi iBhayibheli lithi ubambe into bondage. Ish, madoda. Yonke into ecorrupt iyangena lapha. Kungena ama drugs. Yabo. Kwenziwa i-trafficking ey'ngane. Ish, madoda. Zidluliswa zifakwa lapha. Kuyona le. Lemkhumbi. Emtateni. Yabo. Yeah. Ish. Because izenzeka lapho ulwandle lidwalwe uNkulunkulu. Nalo alisathandi. It's waiting for the manifestation Ey, madoda. Of the true sons of God. True sons of God abazokwenza babe i-answer kuma promises kaNkulunkulu. Eish. uNkulunkulu akaze awaqamba ma. Ey, Nkosi yami. Akaze. Eish. Awekho amanga kuye. Ungawatrace ngeke wathola. Yes. So ke mase kusho ne creation uthi kunini silindile. Ey, Nkosi yami. Sibanjwe ku bondage. Kubanjwe isizwe ku bondage, kwabanjwa creation. Kanti i-answer izovela nini? Izovela nini? Sizovela ne-answer. Bazalwane bami, ngiyanicela. Thuba leTheku. Yilo leli. Ngiyacela nilethe nabagulayo, bazalwane, lethe nabagulayo. Siyamkhola uNkulunkulu, bagulayo banezimo ezinjanjani zeminyaka. There is God, there is God, and we shall see God. So nje bazalwane, eThekwini, dala nikhala eThekwini. So ngicabanga ukuthi uma useMpangeni ukuyi-advantage, njengoba siyeThekwini, uma useRichards Bay uyi-advantage, njalo njalo. Ngiphathi-ke ama-township around Durban, abanye behlezi besibhalela bathi niza nini eThekwini. It is the time. Umkhumbane Hall eRidgeview. Ngiyocela nje bazalwane nikhumbuzane nalapha i-comment section, Umkhumbane Hall. Bazalwane bami, so ngiyacela nje, please, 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 please make it a point. Mhlawumbe mangenzeka usheshe uyi-check kusemanje le ndawo, ungayi-check ngo last minute uma sekusondele iy'nsuku zokuthi sisondele siye khona. But nje Umkhumbane Hall, ifake engqondweni le ndawo, Umkhumbane Hall, sizobe silapho-ke. Mfundisi, mhlawumbe singene njengoba sizoba ne-fasting 21 days prayer and fasting. Mhlawumbe usi-announcele prayer yethu yoqala nini, njengoba wathi ukusibhaza kuleya episode edlulile ukuthi njengoba sizoya eThekwini asizoba nawo 7 days njengaseJoburg, but sizoba no 21 days. 21 days. Yes. Mas-calculate kufanele kuqala i-fasting yethu ngo 8, mhla ka 8 June. Mhla ka 8 June. Yes. Up to 28, yeah. Up to 28. Yeah, kusho ukuthi sibreaka ngalo lelanga le langa leli Service. lomhlangano. Yes. Yeah. Usizokwenza futhi kube u6 to 6. 6 to 6 like before. Yes. Ngicabanga ukuthi izinto eziningi about prayers wayidalula kakhulu kuleya episode yakuqala. Mhlawumbe umuntu ukuze mhlawumbe singalokhu siphinda phinda into eyodwa, mhlawumbe if one want to get to understand into yoma prayer and fasting, mhlawumbe angayivakashela nje leya episode yethu eyayikhuluma ngomhlangano esasiya kuwe njengoba sasiye Soweto. Kodwa ke mhlawumbe angikuvali mfundisi ukuthi makukhona mhlawumbe inhliziyo yenu ongafisa uku-emphasize, mhlawumbe nakho ngathi ungaku-unfolda ikakhulukazi about ngayo i-prayer le, i-fasting. Yes. All right, hayi, kuhle, even nabantu aba asiya kubona eThekwini, kakhulukazi iTheku, yeah, nabo ba participate kakhulu ke bona, because phela bona bafana nabantu abasihostayo. Yes, futhi yibo ababa ama victims okuqala, yabo, ngokuthi environment yabo inayiphi kingdom eseduze, yabo. So ukuze bazophuma nabo bathole this glorious liberty, nabo kufanele ba participate kakhulu, basho ukuthi hayi, angeke sibe ama victims. Okubanjwa i-hostage i-Marine Kingdom. Imadoda. Yabo. Eish. Because sikhula singekho aware ukuthi kune kingdom ekhona lapha. Yabo. So yona ayimfuni umuntu. Uyamzonda umuntu. Izokwenza sure ukuthi iyam-frustrate. Yabo. Yeah, this is why mawufunda u Revelation 17. Revelation 17. Isambulo. Verse 15. 17 verse 15. Then the angel said to me, the waters you saw where the prostitutes sit are peoples, multitudes, nations, and languages. Abantu abakhona eThekwini lapho. Khona eThekwini? Sure. Yo, yo, yo. Prostitutes, people, multitudes, nation. Hey. Wena uqala ku prostitute. Ivesa liqali kanjalo, mfundisi. Hayi, siqale phansi, mfundisi, siqale phansi. Madoda, kuthi bengi-emphasize ukuthi kukhonani. Eish, ya le, hey. Hayi phela, kugcwele ama-tourist, mhlawumbe kufanele. Yeah. Then the angel said to me, "The waters you saw, where the prostitute sits, are people, multitudes, nations, and languages." Yeah, so ngifuna ukuya la ethi the waters which you saw, lamanzi wabonayo, lamanzi wabonayo where the whore seated are peoples. Are peoples. Yabo. Yeah, so emanzini there's a whore ilapha ku verse 5 chapters mo mayichaza. Same chapter 17. Or 17. The name written on her forehead was a mystery: Babylon, the Great, the mother of prostitute and of the abomination of the earth. Yeah, yezwa ku verse 5 uthi useyamchaza lapho ku 15, kodwa ku verse 5 uthi upon her forehead was a name written, mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth, abominations of the earth. Of the earth. So yonke into e-corrupt ongayicabanga ifashinwa kuphi? Ish, madoda. Khona lapha kule ndawo. Uyabona kubaluleke kangakanani ke mawuhlala kuleya ndawo ukuthi ube aware ukuthi khona into, ispirit esikhona ese esi-ignite ama abominations, yonke into ephambene nentando kaNkulunkulu, yabo. So uzoba yini ke mawungazani no Jesus Christ? Hey, madoda. Ungasindiswanga. Eish. Because izozenzela lento, yabona, izokwenzisa wonke ama abominations. Eish. Yabo, bese kubukeka ngathi ithe kul corrupt, yabo. Uyayuzwa kukhalwa ngobugebengu, kukhalwa ngayo yonke into ongayicabanga nje ephumile endleleni, nayi instigator. Ish, madoda. Yabo, so uthi is sitting on the waters, yabo. So athi these waters are the people. Isho ukuthini lento? Kusho ukuthi uhleli phezu kwabantu. Oh. Uhleli phezu kwempilo zabantu. Yabona, there's a spirit esihleli phezu kwabo, is seated upon the peoples, upon the multitudes, nations and tongues. Ish. Yabo, so nge-prayer and fasting, knowing ukuthi uthandaza ufastelani, ulwa nobani, nayiphi kingdom ekuphi, eyenzani, uyabona ukuthi uya able ukuyicrusha, yabo, ukuyithena upside down, isuke phezu kwakho, isuke phezu kwabantu. Eyi, madoda. La behleli phezu kwakho Eish. eThekwini, yabo. So i-influencer ke yonke iKZN nje kahle. Mawungalalela nje ngokuthi nje eKZN, yabo, there's a spirit esiqhamuka nokuthi usuka eKZN, yabo. So ukubaluleka ke kwale fasting, yes, direct scripture ukuthi we are fasting and praying against these abominations ezenziwa this great harlot eyiphekayo, eyayikhukha from lapho, yeah. So ngamanye amagama loya mbuso siwuthena upside down. Eish, madoda. Because even the creation ayithandi ukuthi enze lento ayenzayo Eish. kuye. Eish. Eish. Yabo. Nolwandle liyayikhalela ukuthi ngisizeni bo. Madoda. Romans ishilo lapho, Romans 8 Eish. verse 19, uthi creation is It's groaning. Is groaning. Iyabubula etha ngeke. Imvelo iyabubula. Yes. Mhlawumbe, mfundisi, singene ke ko day 1 wethu. Bekade kulokhu kuna nama questions wabantu akhona khona khona la, so engizolokhu nguwa mhlawumbe nawo sizolokhu siphinde siwa-check-a. Angazi noma mhlawumbe azokhona yini ukufitha mhlawumbe nje ukutshontsha kule. Khona umuntu othi, khona ube nombuzo othi, if umuntu eya esangomeni ekholwa, bese isangoma sithi, "Your God will answer you, be patient," bese akaqhubeki nokufuna usizo khona, is there a door that might open just by going there once but did not do rituals? Nale lesiZulu athi noma singafundanga ngesiZulu, i-answer yakhe ilapha ku Leviticus 19 verse 31. Ubeyoconsulta nje, uthi, "Ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi, ningafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu." Nge-English ithini? Iyayichaza. Bekade ngisathi ngizama ukuhlela lama questions walabantu, bangifuna ukubabuza kahle. So kuya According. kwakhe once akusho lutho, kodwa use use usehambile. Usephendukele kwabanye uNkulunkulu. Yeah, kusho ukuthi noma ngabe uxake kanjani. Eish, madoda. Noma ngabe uxake kanjani. Esinye angasifunda uDeuteronomy chapter 13 uverse 1 up to verse 11. Uthi noma ngabe kusho usisi wakho, noma ngabe unkosikazi wakho, noma ngabe uma wakho, uthi asambe siyoza nje. Lapho ke kunzima kakhulu ngoba uNkulunkulu usuke ebhekile, kodwa uthi lo chapter 13 usuke efuna ukubona wena enhliziyweni ukuthi uyamthanda yini wena, yabo. It's not about lokutshelayo, it's about wena. Wena, yes. Ukuthi wena uzomlalela lo muntu, then kuzobe kuyiprova ukuthi uyangithanda yini. So then noJesu uyasho ku-New Testament ukuthi, "If you love me, keep my Keep my commands." commandments, yeah. Yabo. So angalijampa-ke nizwe ngoba ethi ayiyozwa nje. So in other words, noma kuthiwa awukho ama-rituals awenzi, for the fact that uyile kulela altar, usulijampile izwi Usulijampile elithi izwi. Ngaphendukeli, yabo. So akuna akhona-ke ama-consequences akhona. Mhlawumbe angeke awabone immediately, kodwa as time goes on kuzomtshela naye ukuthi, ish, yile nto engayenza. That's lento. Ngaphendukela kwaba bonayo, ngathi hayi, uNkulunkulu uzo-understand ile simo engibhekane naso. Eish, hayi, amanye sizolokhu siphinde siwa bu so sizowantshontshela nje makhona igap evelayo, because I think I have two more questions or three, yeah, three. So yeah, mhlawumbe asiqhubeke nayo le ethu, mhlawumbe singangena ku day 1 wethu. Oh, ku-day one. Yes. Yeah, so ku-day one ngicabanga ukuthi-ke bengingawapreparanga wonke ngoba bengibuka ukuthi hayi, kusasekude, i-8. Kodwa-ke I'll be praying uNkulunkulu uzosiguide again, but sikhona esikhona njengamanje. Sisinikeza the main reason as well yokuthi njengoba sikhuluma ngokuthi there's this harlot, the mother of all mother of all, uthini laphayana, mother of all abominations. Bese kubale bese ku Revelation All 17 verse 5. Revelation, yes. Yeah. So usisa lapha ku Exodus 14 ke manje. Yeah, kahle kahle kukhulunywa ngale kingdom, marine kingdom, yabo, o erulayo, ine influence over ku earth realm, yabo. So ukuze ka abantu bathole total deliverance, yeah, fanele ku balance kwenzeke spiritually, bese And kuzomanifesta physical. Manje kwenze kwaba kwa-aligna, kwa-correcteka in the spirit, yabo, sekuba ama-fruits akhona abonakala ku-earth realm, physical realm. Uverse 1 uthi, njengoba isikhombe eThekwini ke manje, sesihamba nale scripture, sithola the full picture ke manje. Ngicela ukuyifunda ngale version. Yeah, ngoba le yakho ngizwile ukuthi vele iye lapha. Ithi lena, "Jehovah now instructed Moses, 'Tell the people to turn toward Pihahiroth, between Migdol and the sea,' yabo, 'opposite Baal Zephon, and to camp there along the shore, to camp there along the sea,' yabo. 'For Pharaoh will think those Israelites are trapped now between the desert and the sea.'" Yabo, acishe uyayilandela ukusuka kwethu siyothandaza eThekwini. Uthi la utshela uMoses ukuthi God instructed Moses ukuthi fanele aye toward le gathering ayoyenza towards the sea, yabo, along the sea, njengoba kunolwandle. Olwandle, yes. "For Pharaoh will think those Israelites are trapped now between the desert and the sea." Yabona ukuthi uNkulunkulu is an extraordinary strategist. Yabo? Yeah. Usebenzisa into uFaro azothi, ah, bayasondela. Bayobhekana nolwandle, bazodlula phi? Batraphekile, ngizobathola kahle. Yabo? So kanti akazi iplan kaNkulunkulu. Ish, madoda. "And once again, I will harden Pharaoh, I will harden Pharaoh's heart, and he will chase after you. I have planned this to gain great honor and glory over Pharaoh and all his armies. And the Egyptians shall know that I am the Lord." Ngizoyenza lukhuni. Yeah. Kodwa futhi ngiyenzelani leyo nto? Ukuthi ngiyibonakalise ukuthi yena noma nga inhliziyo yakhe ingalikhulu kangakanani, mina I'm greater than. Yeah, so Egyptian, it's the Egyptian kingdom, it's a kingdom of darkness. Yeah, isitshela nje that marine kingdom. Ish, madoda. So they camped there where they were told. When word reached the king of Egypt that the Israelites were not planning to return to Egypt after 3 days, but to keep on going, Pharaoh and his staff became bold again. "What is this we have done, letting all these slaves get away?" they asked. So Pharaoh led the chase in his chariot, followed by the pick of Egypt's chariot corps, 600 chariots in all, and other chariots driven by Egyptian officers. Yabo, to keep i-army yakhe is chasing after the children of God. Uthi ngizobathola kahle, bazodlula nalo lwandle libabhekile. He pursued the people of Israel, for they had taken much of wealth of Egypt with them. Yayizi wealth transfer. Ngalesikhathi bephuma manje, they've taken wealth of Egypt with them. Yile nto khona amanye ama-episode ngike ngakhuluma ngama-riches. Afihlwe laphayana. Phansi. Yabona ukuthi kuya kwethu laphayana, lawo ma-riches aya kuphi, abuyela kuphi? Kumele abuyele kubantwana baNkulunkulu. Yeah, nakho kwenzekile la. While he was pursuing them, the children of God, they've taken much of the wealth of Egypt. Wealth transfer. Yingakho kuthiwa the creation is crying for salvation, ifuna ukusuka kulabantu aba-corrupt nje, abanye abaku-government. Iyakhala i-wealth. Ish. Ifuna ukusuka kubo, yabo, ibanjwe into bondage. Ish. It's crying for salvation, ilinde lo suku. Eyi madoda. Yeah. He pursued the people of Israel, for they have taken much of the wealth of Egypt with them. Pharaoh's entire cavalry, horses, chariots, and charioteers were used in the chase. And the Egyptian army overtook the people of Israel as they were camped beside the shore near Pihahiroth, across Baal Zephon. As the Egyptian army approached, the people of Israel saw them far in the distance, speeding after them, and they were terribly frightened Eish. And cried out to the Lord to help them. Eish. And they turned against Moses, whining, "Have you brought us out here to die in the desert? Because there were not enough graves for us in Egypt." Yayibona? Graves in Egypt. Amathuna eGibhithe. Ba, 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 eh, ilento yenzakalayo ukuthi abantu, they rely so much ku government. Yabo? Yeah. Abasaboni noma be oppressed. Ilokhu iqhubeka i-oppression, i-slavery, as it was ngesikhathi sikafika sikaFaro, ukuthi nje sekwenzeka in a democratic manner, kodwa it's still slavery, yabo. So how can bathi bona, "Wena Moses, usikhipha e-Egypt?" Ish. Yazi, ngabe kungcono kube sivele e-Egypt Khona la. Ngoba maningi amathuna angasilingana. Eyi madoda. Yabo? Ish. Akambiwa ngithi nala over 1.5 million. So abantu ke lapho bathi, hayi, lawo mathuna abengasanela, kanti uNkulunkulu is rescuing them out. Bona bayasurrender. Bona bathi, hayi, kuyofela ngasolwandle. Ngcono kube singcwatshwa kulawa ya, yabo. So why did you make us leave Egypt? Is not this what we told you while we were slaves, to leave us alone? We said it would be better to be slaves to the Egyptians than dead in the wilderness. Eyi madoda. Yabo ukuthi esinye strategy to keep abantu kwi-slavery ukubanikeza lama 350 so that bangeze ukucabanga Ish. ukuthi bazothemba ukuthi, hayi, ngcono Eish. ukuphila nje ngawo lo Ish. 350. Ish, ish, ish. So i-slavery leso. Verse 13, ngoba bathini bona? Akungcono khona esikutholayo. Bazoyikhuphula ne-grant, bayifaka ku-50 rand, but hayi, kungcono. Ngcono khona lo. Kodwa i-slavery. Eish. Verse 13. But Moses told the people, "Don't be afraid. Just stand where you are and watch, and you will see wonderful way the Lord will rescue you today. The Egyptians you are looking at, you will never see them again." Yacollapse umbuso wobumnyama. "The Lord will fight for you, and you won't need to lift a finger." Then the Lord said to Moses, "Quit praying and get the people moving." Eish. They should move forward. They should march. "Use your rod, hold it out over the water, and the sea will open up before you. Nazo. Let my people go. The sea Hey, will madoda. open up Eish. for you. The sea will release everything ebanjiwe la. Yabo. It might be your job, it might be your business. It will open up and release. All the people of Israel shall walk through on dry ground. Dry ground. Ayavaleka ke manje lamangcwaba. I will harden the hearts of the Egyptians, and they will go in after you, and you will see the honor I will get in defeating Pharaoh and all his armies, chariots and horsemen, and all Egypt shall know that I am Jehovah. Eish. Hey, ngiyamthanda verse 19. Eish. Uthi, then the angel of God who was leading the people of Israel moved the cloud around behind them. Bengakanani height yale angel? Mayikwazi ukuthi iye behind them and Iphinde move, iphinde futhi yo. Ibambe cloud. Angithi uyayizwa ithini la? Then the angel of God who was leading the people of Israel moved the cloud around behind them. I-height engakanani yale angel ekwazi ukubamba the cloud and move it around, Emva i-place manje behind them? Uyabona ukuthi sinokutatazela nje, sithuso ubala sihamba ne-angel engaka, Ey, madoda. kwazi ukubamba nje ama-clouds, Eish. wa-position ngendlela efuna ngayo. And it stood between the people of Israel and the Egyptians. And that night, as it changed to a pillar of fire, it gave darkness to the Egyptians, but light to the people of Israel. Yabona, ebusuku iba light to the people of Israel, kuma Egyptians iba darkness, ayibaboni, yabo, besabona. So kusho ukuthi ke okunye kuyasi encourage ngoba siku assignment esiyinikezwe uNkulunkulu. Bayazama ukuthumela ama threats, nani nani, ba chante, ba invoke ama spirit, amafika afika asicinga, wasithuli. Ish, madoda. Ikuzobe kwenzeka njengoba futhi sizobe siqhubeka fast, yabo. Ish. So ukusaba kukho. Uyabona, sihamba ne-angel engakanani ekwazi ukuyibamba nje the clouds Place it back. Ngendlela ethanda ngayo. So uyini kumbuso kaFaro? Hey, my God. Verse 21. Meanwhile, Moses stretched his rod over the sea, and the Lord opened a path through the sea with walls of water on each side, and a strong east wind blew all that night, drying the sea bottom. So the people of Israel walked through the sea on dry ground. Kwenzeka into e-impossible ibe possible. Yeah. Ish. Then the Egyptians followed them between the walls of water along the bottom of the sea. All, nasi strategy simnandi. All of Pharaoh's horses, chariots and horsemen. But in the early morning Jehovah looked down from the cloud of fire upon the array of the Egyptians and began to harass them. Their chariot wheels began coming off. Collapse kwale Marine Kingdom ehlukumeza abantwana bakaNkulunkulu eSouth Africa. Their chariot wheels began coming off so that their chariots scraped along the dry ground. "Let's get out of here," the Egyptians yelled. "Jehovah is fighting for them and against us." Yabo, so Leya prayer ngendlela ezobe iyenza i-impact ngakhona izo influence a change eSouth Africa. Wow. Wow. Ama strongholds. Wow. Wow. Nama wow. evil dedications abekade enzekile province to province. Angithi these are the 9 provinces in South Africa, nama provinces awu 9. And la kukhulunywa ngani? Ngo mother of all harlots. Lo mother of all harlots une womb akade efake kuyo i-province ne-province yase South Africa. Ngokwe human physiology angithi 9 months. O 9 months, yes. Birth. Uyabona ukuthi bayi-designa kamnandi underworld. But ama provinces fanele abe u9. So that azofita lo 9 months. Yeah. Walo mother of harlots. Yes. This queen of the coast. Yes. Yabo. So masenza lama prayers, all the provinces will be aborted. Eish, madoda. Out of his satanic womb. Underworld. Yeah. So pilakusi krabashante paligro sobrahante mande kalibashalakosa nindakradoski Kele de Hesuya. brakalikashabaya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. No, asigcina kuyo le verse. I believe they can see and hear. Yeah. uNkulunkulu. Ukuthi uthini. Ufuna kwenzakaleni. Yeah. Yes. Yeah, lika sobrahanta. Thank you, Jesus. Jesus. Amen. Thank you, Lord. Andishilo mfundisi sizowa prepare lawa bese siwashare nje. Yes. Lawa abazalwane. But mhlambe eish yani khona bengibuzile la ukuthi uthi uyi security yena how can she fast if she's working night shift? Does changing the time affect the effectiveness of the fast? So usebenza ebusuku. Usebenza ebusuku, yes. Emini uyalala. Shuthi emini ya, shuthi emini uyalala, yes. Manje la akachazi ukuthi uyalala emini. So the thing is akachazi, but I'm sure but let's assume uyalala since esebenza ebusuku. Kodwa ngeke ulale the whole day. Yeah, ngeke ulale the whole day. Ngoba phela ngithi sifana nokuthi u8 hours. Yes. Yabo. I-fasting effective emini. Because angeke ngabe ngathola omunye ngithumela imessage ukuthi ku right yini ukuthi aqale ukufasta ngo6 ntambama. Khona ngamthola la. Khona washintsha. Azobreaka ngo6. Khona washintsha. 6. Okay. Cha ufasta kamnandi. Omunye wathi fastelele. Omunye wathi my fasting iqala ngo6 mangingadla ngo5 bese ayolala. Bese no angisithatha ukuthi like fasting is during the day angithi. So adle ngo5 ekseni. Okay. Bese eqala fasting ngo6. Lokho kungcono kuyezwakala. Kuyezwakala lokho. Ngoba ngithi vele isiyaqala. It's out of time frame. Yes. Okay. Ukwenze before 6. Kodwa lo othi ngicela ukufasta mina ngo6 ntambama ngizobreaka ngo6 ekseni. Mara suyolala mos. So kusho bese gijimela ukungena. Asethi alarm ukuthi limvuse ngo6 ekseni. So ukuphendula lo angayijoin emini. I right emini. Emini. Kuyalala umsebenzini no security. Yeah. Ngoba nje Mabekubamba ulele uthi hayi, amen, bengithandaza. Yes. All right, ngicela uphendulekile, uphendulekile lapho mzalwane wami. Another one uthi another question, praying in tongues. Is it something that happens simultaneously, or should I start having an utterance and then the Holy Spirit takes over? Acts chapter 2 verse 3 uthi the Holy Spirit ihleli to each one of them. And then they began speaking as the Spirit gave them utterance. Utterance, yes. Yabo. So ama utterance umoya ongcwele okunikezayo. Yabo. Kodwa angeke kwenzeke if you don't speak. So abanye ba expect ukuthi azovela dubule nje ama tongues engenzanga effort yokuthi you need to start. Njengoba lithi guide verse 3, Acts chapter 2 verse 3 and 4 uthi as they began speaking as the Spirit gave. So the Holy Spirit will give you the utterances if you begin speaking. Yabo. So kune part yakho okufanele uyidlale nomoya ongcwele uyakuhlangabeza kuleyo readiness yakho. Oh, wow. Yeah. Okay. And yeah, se se and bazalwane, let me put an emphasis, usisi wami la osizayo la kakhulu uyacela ukuthi si emphasize indaba ye link bazalwane bami lapha eThekwini, mhlawumbe u2 years, ukuze mawukuthi siba ne overflow sizokwazi ukuthi si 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 silungiselele kusenesikhathi. Makuthi uyastrugglisha ukuconfirma your coming kwi link esizoyishare lapha kwi comment section, ngiyacela ukuthi umthinte, uzokhona ukuthi akusize. Inamba yakhe ithi 068 541 3616, 068 541 3616. Usisi uHana uzosisiza kakhulu kuyo lengxenye. Yabona isikhathi sethu bazalwane bami siyasiphoxa kakhulu, kanti bengisenama questions la, mhlawumbe nje mfundisi usuzovele nje uthi kancane mhlawumbe kuwona. Khona othe if umuntu eya esangomeni ekholo bese isangoma sithi oh esiyattendile le, if you are praying for the same thing for years, attending deliverance services over and over, but nothing is happening, do you accept isimo ngalendlela singayo or oh sishiya kanjena oh? And then the last question, I have a question, my sister bethumela usisi wami losizayo. Oh, I have a question. My sister-in-law has been having stillborns since she got married 10 years ago. 3 stillborns, 2 births, but the babies don't even survive for long. They are born prematurely, stays on incubator and pass on the third day. Both parents are born again. This was the last question. So mhlambe singayixuba nje ngazi kanjani. Oh, angisayizwanga kahle ngama stillborn. Ole uthi usisi wakhe usebe seshadile, athi ngiphinde futhi thi ngicheck la. My sister-in-law has been having stillborns since she got married 10 years ago. 3 stillborns, 2 births, but the babies don't even survive for long. They are born prematurely, stays on an incubator and pass on third day. Both parents are born again. Then bese kuba nalowo omunye obebuza ukuthi if you are praying for the same thing for years, attending ama deliverance services over and over, but there is nothing happening, Uyaqhubeka yini uvele usamukele isimo, okanye mhlawumbe ikhona enye indlela ongenza ngayo ukuthi isimo sishintshe? Yeah, so mawufunda uMark chapter 11, uyakhona ukuyitrace lento efana nale statement eshiwo usisi lo othi same thing, deliverance, nothing is happening for years, yabo. Kusho ukuthi mawufunda uMark chapter 11 verse 22 up to 24, and Jesus answering said unto them, have faith in God. Number one, have faith in God. For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, mountain into ekubhekile phambi kwakho, engafuni ukugudluka. So la usethi whosoever shall say unto this mountain, uyabona ukuthi kubalwa nomuntu ongasindiswanga. Whosoever Whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be cast into the sea. Ukhuluma ne mountain emgqolozele. Uthi be thou removed, be thou cast into the sea. And shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Yabona ukuthi iqala kuphi? Having faith in God. And then ukuba fed up isimo esiphambi kwakho. Esiyintaba. Uba fed up. Uthi ke manje wena ntaba, wena simo, suka endleleni yami. And lapho on top of that, you don't doubt in your heart. You believe ukuthi lokho kushoyo kuzokwenzeka. Uthi kuzokwenzeka ke manje wena lokho okushoyo, you shall have whatsoever you say. Yabo. So what you say is what you get. If uthi wena kade ngiwahamba ama deliverance, ayikho into esukayo, and lento lesimo siloku simile phambi kwami, kusho ukuthi awukakasho ukuthi asisuke phambi kwakho. Because ithi you shall say, yabo, uyaguide wena, you shall say. And that mountain uyayitshela ukuthi ayiyephi. Nayo yabo ukuthi linda wena ukuthi izoyaphi. Lo uthe it must be cast into the sea. Ube specific. Ukuthi akasho ukuthi hayi intaba suka nje phambi kwami. To be removed and be cast into the sea. Eish, madoda. Specific. Yabo. So le eyingane eziphuphumayo ze miscarriage. Eish. Khona kuyabonisa ukuthi there's a spirit behind. Yabo. There's a spirit behind. Go Psalm 27. Okay. Psalm 127, sorry. Psalm 127. Hallelujah. Amen. Psalm 127. Uthi bashadile angithi? Yes. And they are born again. They are born both. again, both of them. Yeah. Manje izwe verse 1 uthini? Yeah. Sizocela ukuthi simfunde. Okay, simfunde. From verse 1 to Yeah. 5. Uthi, except the Lord build the house. Yezwa? Except the Lord build the house. They labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows. For so he Ish. giveth his beloved sleep. Verse 3, at lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward. Ayizwa? Yeah, yeah, yeah. As arrows are in the hand of a mighty man, so are the children of the youth. Of the youth. Happy is the man that has his quiver full of Full them. of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with their enemies in the gate. And this Mawuya one- ngale ku Genesis, uNkulunkulu has pronounced a blessing and fruitfulness. NgelesiZulu uthi zalanani nani. Nande. Yeah. So there's a thief which has been assigned to kill, steal and destroy. Uyabona ukuthi umsebenzi wesitha olwa ne-fruitfulness yakho. Yabo. Kodwa manje ke uverse 1 ungibuyisela ekuthini bona ba basindisiwe. Yabo. Njengoba besindisiwe fanele uNkulunkulu abakhele umuzi wabo. Uthi except the Lord build the house. They labor in vain that build it. They labor. Yamuzwa manje uKing James ufaka ulabor in vain. In vain. Bakhuluma ngani? Ngama miscarrying. I-labor yakhe was in vain. Was in vain. Ingane yaze yafaka ku-tube. Eish. Yabo. Where was the Lord? Eish. Yabo. Umbuzo lo ukuthi who's building their house? Eyi, Who's building their home? Mighty, except the Lord build it. uNkulunkulu won't fail you. If you invite him. Earnestly. Hayi, ni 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 i lento phela ikhona lento yokuthi si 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 sibe casual noNkulunkulu. Yabo. Ezinye izinto zifuna i-stubbornness of faith. Lithi iBhayibheli since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffereth Eish. violence. Yabo. So ezinye izinto take them By force. By force. Yabo. You take them by force. Because izwi lima nawe lithi uNkulunkulu uthe i-fruit of the womb ngikunikile mos. Ikhaya kumele ligcwale izingane. Na iyasho la. Children are verse 3. Yabo. So then Proverbs 3 verse 3 ngiyamthanda nje mhlawumbe ukuba encourager. Ukuthi Okay, verse I 3. think they should stand ezwini. Kungabi khona i-doubt. uNkulunkulu uyakuthanda ukuthi ayiprove ngezwi lakhe. Proverbs chapter 3 verse 3 to 6. Okay. Proverb. Ay. Ngale i-TLB uthi Isitshontsha. Uthi never forget to be truthful and kind. Hold these virtues tightly. Write them deep within your heart. If you want favor with both God and men and a reputation for good judgment and common sense, then trust the Lord completely. Don't ever trust yourself. In everything you do, put God first. And he will direct you and crown your efforts with success. So sometimes amanye ama couples angisho ukuthi mhlambe nalaba ngithi benza njalo. Kodwa abanye banokubeka udokotela phambili. Yabo. Than uNkulunkulu. Thank God. Balandele yonke into e prescribe udokotela. Before bazo kaNkulunkulu bakulandele bakulethe ngemuva. Ngemuva. So usathane naye nokuyithatha ke advantage. Yokuthi Or uNkulunkulu umbeke ngemuva, so yena uzomanipulate phambili, so azokwenzela ukuthi vele ufuna ukudestroy faith yakho ne-relationship yakho noNkulunkulu, ukuthi uzumthuke uNkulunkulu, umdube ukuthi hayi. Yo, hey bafethu, kuphoxa isikhathi la e-studio bazalwane. Kuphoxa isikhathi kakhulu. But ke yeah, for today ake siyibambe la nje bazalwane bami. Asibonane eThekwini 28 June, uMkhumbane Hall. I-address bengingayisho la, sizoyibhala futhi nayo. eh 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 ngithi nje ngibuke lapha kancane, ithi 6060 Brancourt Road, Brancourt Road. Maybe I might not pronounce it right, but sizoyibhala, Umkhumbane Hall, Umkhumbane Hall. So ke for more info you can reach out to me, 0788 417 844. Ufunga ungangitholi, ngazama futhi naku 071 7720 166. And then bese kuba khona udadewethu osisiza ngezinto ze-admin kakhulu laphana, udadewethu. Mhlambe ngabe ufuna izinto zoma link and stuff, zonke lezi zinto, 07068 541 3616, 068 541 3616. Ngiyacela bazalwane, mhlambe nani lapho nithi nje cha, hayi, nathi siyafisa ukuthi lo msebenzi uqhubeke, maybe mhlambe you can contact me and even mhlambe usukwazi uma uthi ufuna ukupartnerisha nathi kulo msebenzi, ngoba masisuke eThekwini soze enkosini ukuthi silidelaphi, siye la ezosilidela khona. But it's guaranteed, Eastern Cape we are coming, Cape Town we are coming, zonke lezi ndawo nje siyeza kuzona bazalwane. So maybe if you wanna partner with us ukuqhuba wona lo msebenzi wenkosi, singakuthokozela kakhulu. Mfundisi, siyabonga kakhulu, uNkulunkulu asigcinele wena. Siyabonga kakhulu, man of God. Sigcinele nawe. Siyabonga kakhulu, mfundisi wami. Akugcine, akugcine. Hey, siyabonga uNkulunkulu. Province to province. Ya, hey. Silindi. Lesibone ukuthi iTheku lizosiphatha kanjani. EGoli sesiyazi, uma sibuye eGoli kumele sithole istadium. So ke nalapha eThekwini siyeza and semkhulu uNkulunkulu. Masibuya hayi sesobe size stadium. So ke kuthembeni lapha eThekwini sobona ngani ukuthi yini okulandelayo, ukuthi hayi, elandelayo kumele siye kuphi. So ke samkholwa kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Cela nizeni, abagulayo bafuna imisebenzi, kungenwa mahhala, kungena mahhala bazalwane, kungenwa mahhala, kungenwa mahhala, kumahhala ukungena. So bring your family, bring your loved ones, zani nabo bonke khona, uNkulunkulu ozobe kuleya ndawo siyamkholwa. Ayibonane khona. God bless you. Amen. Siyabonga mfundisi. Ayi bonga, ngicela phoxana lezi zikhathi, sakwazi ukwenza into ebesiyenza.